Kwivideo edlule besizama ukuthola islope securve kwi-point abasinike yona. Angithi slope siyazi ukuthi sisithola ngaphakathi kwama-point amabili bese senza a change in y over change in x formula ukuze sithole umphumela wethu. Nanga ama-point ke kade sisebenza ngawo kwi-video edlule ukuze sithole lo mphumela wethu esithole engukekelela ngenzansi. Ama x change in x sithola ukuthi u-8 angithi siyabona phaya. Yeah. Manje ke sizokwenza into ecishe ifane sisebenzisa ama derivatives. Asiqhubeke ke. Awuthi ngidwebe kahle nansi f of x axis noma y axis yami, nansi ne x axis yami. Ebese ke sidwebe noma yiphi curve esifuna ukusebenza ngayo. Nansi asithi y equals x squared. I-curve yethu lena. Nanti y ne x axis bengishilo. Ebese ke sizikhethela ama points nanku 3 kwi x axis. Ebese nanti secant line yethu sizofuna ke thina islope se tangent line yale curve ukuze sibone ukuthi ubani, kodwa kumele sibe nelinye point esizolifaka khona la. Ebese ke leli point sizolibiza ngokuthi u3 plus delta x. 3 plus delta x ipoint lethu lesibili eqaleni besebenzisa h, manje sisebenzisa delta x into efanayo ukuthi ngifuna ubone nje ukuthi singasebenzisa noma h noma delta x. Ebese ke kwi y axis ipoint lethu lizoba u9 go x squared angithi y equals x squared, 3 squared u9. Ebese ke leli lesibili point lethu elizobe lila u3 plus delta x lo njengoba uzobuya ipoint lethu lesibili u3 plus delta x la ufana no x not plus h akade siwusebenzise ekuqaleni. U3 plus delta x squared ozoba yi y value yethu ngoba u-x squared lesisebenza nawo la sibhale ukuthi 3 plus delta x squared. Yeah. Bese siyaqala ke nanti ke i-tangent line esobe sifuna islope sayo manje. Uma ngizuma apha le curve yethu ne tangent line yayo ukuze sithole islope sako kuzoba nje. Ebese ke secant line ngiyathemba uyabona i-handwriting yami la nje bengibhala. Ebese ke ama point ethu u3, 9 lana. Ebese lana u3 plus delta x, 3 plus delta x squared, 3 plus delta x squared, 3 squared to 9 plus delta x squared. First ngawenza i-FOIL method ekhanda lakho ubona uphuma nani. Sizoba no 6 delta x plus delta x squared. Yeah. Uma senza ke change in y over change in x method yokuthola islope ukuze sibone ukuthi ubani islope sethu sisubstitute wona lama point ethu asenzeke. U-change in y wethu u9 plus 6 delta x, 9 plus 6 delta x plus delta x squared over change in x, over change in x, change in x wethu minus 9 njalo nxasi, minus 9 ngoba phela
y value yethu yesibili leyo bese ke change in x u 3 plus delta x minus 3 plus delta x minus 3 na x value yethu yesibili minus 3 yeah o9 bayakhanselana la siyabona 9 minus 9 u0 bayakhanselana nala ngenzansi u3 minus 3 u0 ngakho bazokhanselana nabo ebese siyabona sisala no delta x la ngenzansi futhi kuyiqiniso lokho ngoba uma usuka ku3 uya ku delta x u-add u-delta x uma ususa ke u3 uzosala nobani no delta x ngakho iqiniso lelo kusho ukuthi ke islope sethu u6 delta x plus delta x squared over delta x uma sifuna ukuyisimplifya ke le slope sethu sizo substitute sizofaka multiply u delta x kuwo womabili ngaphezulu nangenzansi sibone siphuma nobani la ngaphezulu sizoba no6 ngoba phela u delta x sesiususile so minus u delta x so sala ke no 6 plus delta x bese lo delta x lo la ngenzansi siususile ngoba phela ngithi sidivide ngo delta x kuwo mabili amacele ngaphezulu nangenzansi sala no 6 plus delta x islope sethu siyabona ke ukuthi lana u6 plus delta x islope secant line yethu kule curve secant line yale curve secant line lo mugqa lo thinta umabili ama point ethu slope ke saleyo secant line u6 plus delta x saqeda ukuthola islope sethu lana leli point u3 no 9 umehluko umabi yabona ukuthi mangase silisondeze ukuthi umehluko ungaba mncane ne secant line yethu iye ngokuya iba less steep yabona yeah uma sehlisa secant line ne tangent line yethu izokwehla uma sifuna ke i-limits uma u delta x u-approacha u0 i-limits ka6 plus delta x sizophuma nokuthi limit yethu lapho u6 uma u-x u-approacha u-delta x ngoba uma uyicabanga lento ukuthi u6 uma uku-delta x undefined ngithi ngakho uma usondela u6 wethu delta x u-x u-delta x wethu usondela u0 sizophuma nalo 6 lo delta x wethu uzophela f of x equals x squared ebese kusiphuma no f prime 3 yabona lo 3 ola kugraph yethu equals 6 nakhona futhi ngisho yabona ngisho substitute siphuma nawo 6 wethu ngakho kusho ukuthi iqiniso ke ilimit yethu kade siphume nayo